uma wabheka lama manifesto cishe onke abhalwe ngolimi lwaseNtshonalanga, okusho ukuthi abhalwe ngesiNgisi. Leyo nto leyo ikutshela ngokusobala ukuthi sisanenkinga enkulu, ngoba phela bekufanele ngabe lemqulu sifike siyibhale noma ngabe ke kuthiwa ngesikhathi usenza uhlaka lwayo ulwenze ngesiNgisi, kodwa-ke akube khona phela okunye okubhalile ngesintu, ngaba isiXhosa, ngaba isiZulu, kuye ngendawo ozokhankasa kuyona. Wenzela ukuthi nomuntu ongalwazi ulimi lwaseNtshonalanga akwazi ukulandela umqulu lo. Kunamagama amabili-ke mfokamtaka engicabanga ukuthi la iwona asisize ukubheka ukuthi iqembu licabangisise kahle into eliyishoyo. Uma kuzobhalwa ngalo limi lwesiNgisi ababhala ngalo, lifike lithi iqembu we shall do this, bese elinye lithi we will do this. Kunomehluko lapho. Lo muntu othi we will do this ungacishe umethembe ngoba unasi isiqiniseko sokuthi nakho esizokwenza. Lona ukuthi udlakadla uma nganqamula uma ufunda imanifesto lapha ekhaya ubheka amagama amabili ngesilungu uwill noshaya usuzokwenza noma singakwenza lamagama amabili kunjalo impela mfokamtaka. Kodwa-ke ngenxa yokuthi isikhathi esiningi ngeke ngathi uma ngikhuluma nabanye lapha kwabezindaba ngathi mina le ndaba ukuthi amaqembu ezombusazwe akhala ngokuthi awasitholanga isikhathi esanele sokukhankasa into engekho, ngoba abavoti bayazi ukuthi bazovotela maphi amaqembu, noma ngabe ukhankasile noma ngabe ukhankasanga vele uzoluwina ukhetho uma kufanele ulwine, noma uzoluza uma kufanele uluze, ngoba abantu abavoti ngemanifesto. Bengikushiso yini nalokho mfokamtaka? Ngikushiso ukuthi kunabantu abaningi abavotayo njalo uma kufika ukhetho, kodwa bengakaze bafunde ngisho umusho wodwa wemanifesto. Abazi ukuthi yini kumanifesto, sikubeke eceleni ngeke ukuthi bazoyifunda kanjani. Abakaze bayifunde nokuyifunda, abanye abakaze bayibone nokuyibona. Bagcina nje uma ngabe kuthiwa kuyokwethula umqulu wokhetho, kubukeke komabona kude kuthiwe nanga umholi weqembu uzokwethula imanifesto. Hayi ikhansela mfokamtaka, hayi lele mina nawe sizolivotela, kuzophakama umholi weqembu uyena ozokwethula imanifesto. Asho ke lokho akushoyo kugcine lapho. Uma sebeyovota abavoti abazi ngisho nomusho owodwa kwimanifesto ukuthi uthini. Ingakho ke bengezukubona nalamagama lawo esikhuluma ngawo.